Sibingelele sikwamukele indaba zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka ohlelweni lethu lohlelo zokusakaza eDTT lezi ndaba sikuthulela zona bukhoma ekomkhulu SABC eOakland Park nezithulela usakhiwo ngwakwasokhela naze ezinohlonze emini nje 8 years to 9 years. Over time abanye abantu bagain weight kodwa umuntu mawuke wahlangana naye isigamekweni esifana nalesiya igazi nemizwa nakho konke okusemzimbeni kuyasho. Abameli babasola abahlanu ababhekene necala lokubulawa lonozinto Orlando Pirates uSenzo Meyiwa bayaqhubeka nokupheka ngemibuzo ufakazi wombuso uZandi Khumalo enkantolo ephakeme yasePitoli. Thina sibone lapha kuphuma igas dabuka isikontiri and then kwawe imoto zaya phezulu kwalimala abantu. That's all we saw. Then we start running away from our lives. Izakhamuzi ezisebenza ngokuthengisa emgwaqeni uBrie enkabeni egoli zikhala ngokuphazamiseka kokusebenza kwazo ngemva kokuvalwa kwalomgwaqo ojwayele ukuba matasa. Iziphathimandla zisaphenya uqhumo kwenzeke kulomgwaqo ngolwesithathu ntambama. Ummeli womsolo wesithathu ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa advocate Charles Mnisi ubefuna ukwazi ukuthi engabe ufakazi wombuso uZandi Khumalo usengamkhomba yini umsolwa owabephethe isibhamu ngosuku lesigameko. uKhumalo ubalule ukuthi emva kweminyaka evile kwezishakalombili kwasoco ngoMeyiwa angeke kube lula ukuhlonza lomsolwa kanti ke namhlanje bekusuku lesithathu lokuqulwa kwecala lokubulawa kwaMeyiwa enkantolo ephakeme ehleli ePitoli. Ufakazi wombuso uZandile Khumalo obalwa nababekhona endlini ngesikhathi owabe engunozinto bafana uSenzo Meyiwa elahlekelwa impilo yakhe uthi nakuba ukuhamba kwesikhathi kusho kulibaleka kwezinye izinto kepha ke usakukhumbula okwenzeka ngosuku lwesehlakalo. Njengoba sengishilo izolo ukuthi njengoba seku 8 years to 9 years. Over time abanye abantu bagain weight, abanye bagain complexion, abanye bayayiluza. Abanye baphinde bashintsha ama hairstyle kodwa umuntu mawuke wahlangana naye isigamekweni esifana nalesiya igazi nemizwa nakho konke okusemzimbeni kuyasho. Yize kunjalo uKhumalo uhlulekile ukukhomba wabephethe isibhamu ngosuku okwabulawa ngalo uMeyiwa. Njengoba sihleli la sonke siyabona ukuthi njengoba u5 behlezi lapha akekho ama dreadlocks. So mhlambe meningabafaka ama dreadlocks abanye nibanikeze complexion abebe nayo mhlambe 8 years ago kwazi ba ukuthi kungaphumani. Uadvocate Charles Mnisi ubeseveza ukushayisana phakathi kobufakazi bukaKhumalo nabanye babantu ababekhona endlini ngesikhathi kubulawa uSenzo Meyiwa. This is what Mthokozisi would come and tell this court and the state is going to call him. He would say that the second perpetrator had a firearm in his possession. I'm sorry. Had a knife in his possession. Okokuqala angena uMthokozisi naye uMthokozisi ubone akubonile. Nami ngize la ecourt ukuzokhuluma lokhu engikubonile. So angeke ngithathe statement saMthokozisi ngisenze sami. Advocate Mnisi uphethe ngokuthi kunofakazi ozotshela inkantolo ukuthi uTumelo Madlala wamshayela ucingo emazisa ukuthi uMeyiwa usedubulekile ezama ukulamula impi phakathi kaZandile Khumalo noLongwethwala. Okokuqala mina noLongwe sasingalo. Sasi happy kabi mina noLongwe we were in a very good space. Ukuze ngimmeme ukuthi aze ekhaya lokho kuchaza ukuthi sase right mina naye. Ngaleyo ndlela ke ummeli womsolo wesibili ukuphothulile ukupheka ngembuzo uZandile Khumalo. Liyaqhubeka uphenyo mayelana nokuqhumo kwenzeke emgwaqeni uBrie osenkabeni edolobha iGoli ngolwesithathu. Uyedwa umuntu odlule emhlabeni kulesi sigameko kanti bangama50 abalimalile. Abayisikhombisa basasibhedlela namanje. Njengoba nje lisaqhubeka uphenyo mayelana nembangela yokuqhuma komgwaqo uBrie osenkabeni edolobha iGoli, izakhamuzi ezisebenzele eduze nalendawo kwenzeke kuyo umonakalo ikhala ngokuthi umilo wazo manje umsebenzi ayisakwazi ukuqhubeka nokudayisa. How can I manage to eating, to survive, to pay the rent, to give my kids to eating? Because I'm not working anymore, I'm not selling anything. Abalala eduze nalomgwaqo bachaza okwenzakala ngolwesithathu njengoba bayibonela ngawabo. Thina sibone lapha kuphuma igas dabuka isikontiri and then kwawe imoto zaya phezulu kwalimala abantu. That's all we saw. Then we start running away from our lives.
Izakhamuzi ke zaveza ukuthi khona intombazane encane edukile emva kwalesi sigameko, kodwa amaphoyisa ebengakawutholi loyo mbiko. Nxusa ukuthi kubiwe ngokusheshsha emaphoyiseni lokho uma kuyiqiniso. Kusenjalo, iphathimandla zedolobha ziqinisekisile ukuthi amatimbu ocwaningo anikezwe amahora angama-72 ukuthi aphothule uphenyo mayelana nembangela lesi sigameko. Silindo kuhle ngidi endabeni ze-SABC. Kuqubuka umlilo izolo ebusuku endaweni kahulumeni yokugcina amathaya agugile eBisisflay esifundazweni Northwest. Ithimba lezicishamlilo khona eNorthwest lithi kube nokubambezeleka kokuthumela izicishamlilo kanye nendiza enophephela emhlane ethwala ithangi lamanzi njengoba kunezisebenzi ezimbalwa. Ukusha kwale ndawo sekubeka engcupheni impilo yezakhamuzi kanti nemithombo yamanzi iyadungeka. Umphakathi uzamile ukubhula umlilo ukuze ungabhebhetheleki nasemaplazini endawo. Lokhu kwenzeka nje ngaphambilini nje izakhamuzi zike zakazakalisa ukukhathazeka mayelana nohlelo likahulumeni lokushabalalisa amathaya agugile kule ndawo. Abazali bengane zaba ingxenye yesibhicongo esendaweni yokucima ukoma iNyobeni bahlangane ngaphandle kwesikhungo esihlola izidumbu phecelezi Forensic Pathology Center eMonte Eastern Cape befuna umbiko wokuhlolwa kwezidumbu ozotshengisa ukuthi kwenzakaleni einganeni zabo. Abazali benhlekele yaseNyobeni badele ingqele eqhaqhazelisa amazinyo apha eMonti bezofuna impendulo kwisebe lezempilo apha ephondweni lokuba ncakasana kwenzeka ntoni kanye kwabantwana babo. Uyakhumbula bazikhaba iziphumo eziyana zazikhutshulele isebe besithi ubana noko unotshe abazikholelwa tu kwaye bamemelela ubana bafumane olunye uluvo kesi sehlo senzekayo. Kodwa ke usichubela banzi sinaye umama Ntombi Zonke Mkangala. Mama, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Kusondele inyanga ezi-13 ngoko anikayifumani i-toxicology report oko naxelelwa ngomlomo. Iniphatha njani loo nto mama? Ayisiphathi kakuhle kakhulu loo nto leyo. Yiyo le nto ibangele into yokubana sidecide into yokubana namhlanje masizobe kanti silapha uzowucela into yokubana masizinikwe ingxelo ezibhaliweyo zoba kwafunyanwa ntoni eklinikweni babeqhaqa abantwana bethu kuliziko. Silapha ke singabazali sizowucela ezo ngxelo kodwa ke ngelishwa asivulelekanga. Mama, siyabona ukuba noko unorhulumente siyabona kasabonakali kakhulu kulomba waseNyobeni. Ndiyabona noba nondize lo ngathi uyadlalwa noko ibhlungu yonke le. Uyasidanisa kakhulu ke urhulumente wethu ngoba kaloku abesuke kude kwaza nopresident klinikweni besiva ngalenhlekele. Kodwa xa kunamhlanje sihamba sodwa kunzima, asina information esinikwayo ukuba kwenzeka ntoni na. Even nange cases ezizixoxwayo ziqhubelekayo kufuneka ibe sithi abaziphandelayo njenganoba ubona ngoku silapha sivalelwe ngaphandle. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Ntombi Zonke Mkangala, umama onomntana owasolekayo kula inhlekele yaseNyobeni esichazela ezizinyanzeliso zabo. Sizithathe ezindambo sizibuyisele kuni eGauteng. Mbukeli sisathi iqhue etolo kanti mangabe sibuya sizokuphathela uWT. Inkosi unyazo lwezulu alibambile. Lento ekuthiwa actor alibambile isikhundla sobuholi. Uhlangothi oluthile lwebandla lakwaShembe olungahambisani nongumholi wasebuhleni uMduduzi Shembe selinikele enkantolo ngenhloso yokumphoqa ukuthi aphuma phele komkhulu lebandla elizinze eNanda. Sikwamukela odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi abameli babasola abahlanu ababhekene necala lokubulawa kwalowa bengunozinto Orlando Pirates uSenzo Meyiwa bayaqhubeka nokupheka ngemibuzo ufakazi wombuso uZandi Khumalo enkantolo ephakeme yasePitoli. Bukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona na ku-YouTube, ngena kuyona uzicinge ngamagama athi SABC Izindaba na kanjani uzozithola. Uhlangothi oluthile lwebandla lakwaShembe olungahambisani nongumholi wasebuhleni uMduduzi Shembe selinikele enkantolo ngenhloso yokumphoqa ukuthi aphuma phele komkhulu lebandla elizinze eNanda. Sekuphela iminyaka eminingi kuqhubeka umdonsiswano phakathi kwezinhlangothi zebandla lamaNazaretha. Ngemuva ukukhothama kwenkosi uVimbeni Shembe, umfowabo inkosi uVela Shembe nendodana yakhe inkosi uMduduzi Shembe babandakanyeka empini yasenkantolo yokuphatha ibandla.
Inkantolo enkulu yaseThekwini yanquma ngonyaka u2016 ukuthi inkosi uVimbeni yona eyayiqoka inkosi uVela yena owaqoka inkosi uPhinda. Abasethembezindla abaholwa inkosi uPhinda bathi ngale kwalesinqumo senkantolo inkosi uMduduzi ugoloza nokubuyisela ubuholi kubona. Ebuhleni ikhona kuyinhloko yamathempeli onke emhlabeni nezinto zakhona kodinga ukuthi sibuyele khona kuwo wonke lawo mathempeli la kunezinto zebandla khona ithempeli likhona nezinto zakhona. Abasebuhleni sebeyavuma ukuthi inkosi uVela uyena wakhethwa ngokusemthethweni ukuba abe inkosi yebandla. Kodwa ke bakholelwa ukuthi leso sinqumo senkantolo asasebenzi njengoba akhothama engakaphothula amalungiselelo akhe okubekwa ehlalweni. Inkosi unyazo lwezulu alibambile. Lento ekuthiwa actor alibambile isikhundla sobuholi. Lihleze esihlalweni sobukhosi inkosi yamaNazaretha. Uye uphethe ibandla la ebuhleni Nazareth Baptist Church ebuhleni. Uma ehlezi lapho uhleli ngokusemthethweni akho umthetho esuphulile. Isinqumo senkantolo ngalolu daba sigodliwe. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Ikomiti likazwelonke le-UDF lithi lizimisele ngokusungula iqembu lezombusazwe elizongenela ukhetho likazwelonke ngonyaka ozayo. Bekhuluma nabezindaba, ikomiti lithe esikhathini esiholela ekubungazweni iminyaka engamashumi yasungulwa bazoba nezingxoxo nenhlangano ezahlukene ngesimo sezwe kanye neminyaka elakuleli lakhululeka. Le nhlangano yaziwa ngeqhaza yalibamba ngokulwa nohulumeni obandlululo. I-UDF yasungula ngo-1983 ngenhloso yokwenza impilo ibe nzima ngesikhathi sobandlululo. Eminyakeni eyisishiyagalombili yalandela yahlakazeka emva kokufezeka kwephupho lokuba nenkululeko kuleli. Kodwa manje ukubheka emuva eminyakeni engamashumi-26 eyedlule elakuleli-ke lakhululeka, umbuzo omkhulu uthi kungabe ukuhlakazwa kwayo kwakuyisinqumo esiphusile yini? When we closed down the United Democratic Front, we had begun a process of building a national coordinating body for civic organization. We did not envisage it to be something that morphs into some kind of a political party that Sanko now seems to be becoming and wanting to be a partner in the strategic alliance. Noma bengenazo ke izinhlelo zokubhalisa njengeqembu lezombusazwe bathi manje sekuyisikhathi sokubuyela ezintweni ezisisekelo. There are democratic structures that are in place. I mean, there's the ward committees which are not functioning. And in any ward, there must be a ward committee. It's legislated for, but people are not using it. There are, police forums in the localities. And so what we want is to revitalize, re-energize all those structures. Omunye umholi uthe uma izinto zenziwa ngendlela efanele ngabe asikho isidingo sokukhathazeka ngokwanda kwezinhlangano zomphakathi kanye nezinkampani ezingenzi inzuzo. Do not fear organs of people's power. If we are leading in the way that the Freedom Charter speaks to us, that our Constitution implores us to, then we should not be fearing expressions of people's power. Leli komiti ke lithi lizilungiselela ukuhambela lonke elakuleli ukubamba izingxoxo okubaleke kakhulu ukukhuluma namalungu omphakathi abambe iqhaza emphakathini. iDA inqoba amawadi amabili kwamathathu okhethweni lokuchibiyela obelibanjwe eGeorge eWestern Cape nokunikeza izihlalo eziningi kulo masipala. Leli qembu lihlomule ngoWard 16 kanye noWard 27 kwase kwathi iPatriotic Alliance yona yahlomula ngoWard 20. Iqembu lezombusazwe iGood lawanqoba womathathu lamawadi okhethweni lohulumeni basekhaya ngo-2021. Ukhetho lokuchibiyela lwenziwe njengoba amakhansela amathathu esulile ezikhundleni. Njengoba iDA isikhale yemuka namawadi amabili eParklestop, lokho kusho ukuthi isinezihlalo eziningi kumasipala waseGeorge njengoba ngaphambilini beyibusa ngokubambisana neFreedom Front Plus. We have seen phenomenal growth in Ward 16 and 27, which we ultimately won, but we also saw growth in terms of Ward 20. The voters of Ward 16 and 27 chose to vote for a better future.
I-Patriotic Alliance ithi yayijabulela impumelelo yayo kulolu khetho lokuchibiyela njengoba ehlomule ngewadi eBotchet's. The Democratic Alliance are only looking after white people in the Western Cape. They don't care about colored people. Look how my people live here. Colored people are being neglected. We are the most in the Western Cape, but we get the least. Ekuqaleni kwaleli sonto iGood izame ukuhlehlisa usuku lokuvota isola iDA ngokukhwabanisa nokho inkantolo yezokhetho isichithile lesi sicelo. The application was based on the fraudulent re-registration of voters in wards where they do not live in order for them to participate in an election when they shouldn't be participating in that election. Leli qembu lisathola izeluleko mayelana nalolu daba kubameli balo ukuze liqhubekele phambili. Umnyango wezempilo Western Cape uthi uhlelo lokucisha ngogesi oluqhubekayo lunomthelelo ongemuhle empilweni ezisebenza ezempilo njengoba nezinsiza zokwelapha zingaphansi kwencindezi enkulu. Uhlelo lokucisha konga ugesi lwaqala ngasekupheleni konyaka ka2007 kepha onyakeni owedlule inkinga yogesi ibhidla ngemawala njengoba izwe langeniswa esigabeni sesithupha sohlelo lokucisha konga ugesi. If we look at the energy availability factor, you would see that number dropped, and that number didn't drop significantly, but I think was critical in this particular slide. And if you look at it, it's really the unplanned outage factor, the third line that we're looking at there. Uhulumeni wesifundazwe usungule uhlelo lokutshalwa kwezimali izinkampani ezizimele ukuze kwande amathuba emsebenzi nokuzosimamisa umnotho wesifundazwe. I know you all want this to be a quick fix. Unfortunately, it is not going to just happen in a mere month. It happens over a period of time. As Albie will say now, our target over the next 10 years is 5,700 megawatts. But that takes time to put in place. And we must all just understand that. And it is going to be tough. Undunankulu wase-Western Cape uqhube wathi baxoxisana ne-Eskom ukuze bathole isixazululo sogesi esibhedlela saseKhayelitsha esinganqanyulelwa ugesi njengoba sisebenzisa inetwork ehlukile kunezinye izibhedlela esifundazweni. Njengoba iKwaZulu Natal ihlasele umsinga wesibili obandayo emasontweni amabili, izangoma zezulu ziqagula ukuthi ke imvula kanye nokukhithika okuzoba khona. Abantu abahlala emgwaqeni eThekwini bazobe bebheka indawo zokukhosela kanye nezokulala ezifudumele futhi neziphephile. Izakhamizi esifundazweni kwaZulu Natal kuthiwa kumele zilindele amakhaza ashubisa umkanja. Abangenawo amakhaya eThekwini bazithola befuna izindawo zokukhosela. Umthokozisi Mabaso ngomunye kubantu abayizinkulungwane abahlala emgwaqeni yaseThekwini uthi wafika eThekwini esuka eFlagstaff esifundazweni Eastern Cape eminyakeni emithathu edlule ezofuna umsebenzi. Uthi ngemuva kokugula izinyanga eziyisithupha esesibhedlela walahlekelwa umsebenzi wazithola engenakhaya. uMabaso uthi ukhathazekile ngesimo sakhe sempilo njengoba kuqagulwa isimo sezulu esibandayo. Uthi impilo emgwaqweni inzima kusinda okwazi ukuzimela. Ndiye njonge indawo ezigathi ezifudumele kunabanye obraba engihlala nabo. Maybe ke kwenzeke siye eparki komtateni like sikwazi ukubasa sothi umlilo sibe sesicinga ke into zokutya. Njengoba kuqhubeka ukwanda kwesibalo sabantu abangenamakhaya, inhlangano iDaily Sihali ihlinzeka ukudla abantu abangu-3,500 ngeviki kuleli dolobha. So the Dennis Hurley Centre worked with the Human Science Research Council and the municipality a few years ago to do a survey of homeless people in Durban, and at the time we counted 4,000. We reckon the number has increased by 50% since then, because of COVID, because of floods, because of riots. Khona manjalo izakhamizi ezihlala emijondolo eKennedy Road ezasala Dengwane kusha imijondolo engu-2,500 zithi zisasele phandle namanje. Umholi kulomphakathi uthi izinhlangano ezizimele ziyabahlinzeka ngokudla kanye nezingubo zokumbatha. Sinalo uvalo ngoba indawo yokulala incane, abantu abashelwe baningi kakhulu. Umnyango wezokubusa ngokubambisana usujobe amathimba ezinhlekelela ukuthi aqaphe
Londi Khatebe, SABC News, eThekwini. Mbukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Sibeka lapho ke indaba zehora lokuqala siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo likaMageba yakosokhelela lenkosazana uManzuza umshazi kaNoshada kaMaqhoboza sali kahle.